Kuphoqeleke ukuthi umiswe isigubhukane umdlalo walamaqembu obuseChartwell Stadium eThekwini kulandela isimemezelo sokushona komdlali weDurban City uSinamandla Sigora Zondi okhulumela iMilford FC nobesenkundleni ngesikhathi sesigameko uyachaza. Uye kwaquleka umfana weDurban City. Paramedics, they quickly went in, bafika bayomcheckisha, bazama nomresasa, bafika nodokotela nabo basiza. After that bamthatha ngeambulance bamhambisa esibhedlele. Uthe sakuzwa iupdate nge-half time wabe sesitshela ukuthi umfana sesishiyile emhlabeni. After that i-officials they called off the game. Owengamele ezemidlalo esifundazweni KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula uzwakalise ukushaqeka ngokudlula emhlabeni walomdlali ngezwi lokhulumela umnyango uNtando Mnyandu. Ungqongqoshe-ke wezemidlalo ubuciko namasiko KwaZulu-Natal uthanda ukuthi idudu emndenini eqembini lakhe abeligijimela kanjalo-ke nabathandi bebhola KwaZulu-Natal njengoba leli qembu belibukeka lithembisa ukuthi impela lizogcina lisimele isifundazwe ezingeni lebhola elikhokhelwayo laphaya kwi-PSL.